Uwele umfula amaTugulu. Wabe sema esihlahleni esincane. Uma ngisayiza sasingafikile emahlombe. Bemhlasela lamadoda. Wasuka ijuba elaphuma ijuba esihlahleni lashona phezulu. Aphenduka lamadoda abaleka. Wabe esephuma ngesihlahla ngoba wayehlehla nyoka kazange afulathele. Wathi madoda bashumayeli hambani niye laphaya niyongilandela into yami. Wangayikhuluma indaba yokuhlasela. Bahamba bashumayeli bathi befika abazange bayithathe bathi ngesikwazi ukuyithatha asambe siyobikela umnikazi kodwa mina ngangizoyithatha ngoba sekunesikhathi ngithi senishile bathi bebebuyela emuva bathi baba sibonile ngesikwazi ukuyithatha ngoba sizobona ezulwini wabe sethi thatheni bantabami wabe sebathwesa lo msebenzi obuthwele ngabashumayeli la ngesabatha njengoba beya eGilisini. Amen. Ngizokhuluma amazwi okugcina ephethe inkonzo eMkhayideni ngomhla ka-28 ku-April 1935. Wahlaba ehlabeni sika-35 esithi baba ngilelo hambo losizi nenyembezi. Kodwa kwakujatshuliwe ngoba wayesuka kwamhlaba uyalingana ngenyanga kodwa mhla engena emkhayidini wahlangatshezwa kwandla lwamasundu bamhlangabeza ngehhashi nobabili bamhlangabeza ngembongolo mhla eyobusiswa idliza lenkosi uCetshwayo ngo-1976 eNkandla. Kodwa ngizokhuluma ngoBhombela. Wathi mehla washaya isitafu ehla eyashini emzini wasemkhayithini waphatha inkonzo kuyisabatha ehlala ihlala sika-35 wathi mesiqeda wathi madoda ngathini manibona indoda imile ensimini imile ubusuku nemini uthi uyayibona imile ensimini awukugcina la uthi uyabuya futhi imile nasebusuku bathi baba kasazi wathi bathi baba singathi yeke umuntu ethanda into yakhe insimi yakhe wathi yebo wathi nena yagana kodwa ushamba kangana wathi nanihleli nemndeni yani wathi kodwa nina mina ngihleli nomndeni wami uthi ngilinde nina nensimu yami amazwi akho okugcina awakhuluma emzini oyingcwele wasemkhayidini uthi uthi ningathini bantabami uthi kade sengihambile ngemazulwini ukwashintsha ibhantshi ngolesine kwakungolesine ngonyaka ka-1935 ngo-9 ekuseni kwakungolesine uthi kodwa kade ngihambile ngisemazulwini ngiyobuza ngenqamulelo ukuthi uzosale kwenjani ekuphakameni akuyongena na izidakwa azingeni la akuyobhala nondindwa imvunulo ngabaliyeko nayo uvunulwe zidakwa nemgidi engabafundisa nayo ugidwa zidakwa uthi ngithathile uNkulunkulu bheke ekuphakameni kunjalo uthi kodwa nginibone nibahle nani nawushona kwabheka abezayo uthi-ke sengiyazi ukuthi uma ngihamba ngike nihlubuke inkosi usukonke ngizwile amen.